Oh, sorry, sorry, sorry. Sawubona sisi. Njani? Ngiyaphila, unjani? Uba igama lakho? Mina nguSisani, uba igama lakho? Oh, mina nguMabhece mina. Oh, bayisibongo. AKA Bhelebuca. Oh, okay. Uyaphi? Hayi, ngiya la ekhona house. Oh. Wena uyaphi? Mina ngiya ngala mina. Uyokwenzani khona house? Ngiyothenga. Uthunyweni? Hawu, ngithunywe i-oledi. Uthunyweni? Futhi yazi uJanuary ngithunywe amazambane. Oh, bezimali ngiqala ngiba? Eh? Bezimali ngibo. Ngizimali? Eh, bezimali ngibona. Yini ngathi uyisigebengu? Eh, bezimali. Oh, okay. Oh, wena sisi wabantu, into engilethe la ukuthi ngiyakuthanda. Ngithanda engiqala ukubona same time, same place. Uyangithanda? Eh, ngiyakuthanda. Uyangithanda? Hawu sisi. Yini ngathi ikhalisa iso nje? Hey, Phola bese kuphila ngaleyo. Ulibona ngayo? Ipholo. Eh, Asidumathi sisi. Hayi, khululeka. Uthe uyangithanda? Eh, ngiyakuthanda. Oh, uma ungithanda qala ungise kwi-date. Eh? Uma ungithanda qala ungise kwi-date. Hawu. Qala nje nokubona nje sengisa kwi-date. Eh, angithe uyangithanda, ngiyise kwi-date ke. Hayi, sisi, hayi ngeke, hayi, hayi, hayi. Ngenzeke lokho mina futhi anginamali mina. Hayi ke, kukuwena ke, it's today now. Ngiyise kwi-date. Mhlambe ngesikwazi mhlambe ukulinda noma 25. Hayi ke, nayi nje imali yamazambane, ngingisa ngayo kwi-date. Imali yamazambane nje le. Hayi angazi-ke, khetha wena phakathi kwakini namazambane noma mina. Futhi-ke it's now or never mfethu. Namhlanje uzokuyeka. It's now or never. It's up to you. Sengidalile wami. Ah. Noma ngingamemeza mama, akusizi lutho. Noma ngingamemeza mama, akusizi lutho. Ikhona indaba ehlupha umoya wami, inkulu indaba ehlupha umoya wami. Ikhona indaba ehlupha umoya wami, inkulu indaba ehlupha umoya wami. Noma ngingamemeza mama, akusizi lutho. Yabona mina nawe baby. Yes, baby. Sinkanyezi nesibhakabhaka. Yes, sithando sami. Yes. Ah, Abazi ngakho. Samathe nolimi. Emaphupho ngimfuza nawe. Oh. Ah, great. Njengezi nje la. Yeah. Umnandi. Ngishakurich. Urich. Awuphethe ufunani? Ya, umpisanyana omncane, ngeke uze uvele. Awuphethe kwi-date yayibona nje iqueen. Hayi baba, inkinga akusukela ngikwi-date angiphazamisa. Yabo mfana, nje ubuncisha le nyama. Uzobona mfana ukuthi yini ngizothola ethapha. Yabo nje nale nyama oyidlala nje ubinama spice, mase ukhishwe isisu ubuzo uthole isithola lasekhaya ngifuna ukulikhiya. Uzobona uzothola ethapha. Baby, ngisacela nje nathi baba. Ngizwanga. Ngicela nje nathi. Kanti yini i-date? Hawu baby, ngiyakucela uzazi into angitshele Bese zona. yini i-date? Buka futhi ngivumela ingxabano. Ngiyamvumela. Awuphethe wenzani? Ngivumela mose date. Wazi kahle ukuthi uJohn lempilo ngiyamvumela singijwayela kabi. Hawu baby, ngiyakucela. Oh my God. So so.